ngomuntu. Sanibonani bafowethu, sise Springfield la sikhona sizokwenza isidume ngazo bafowethu. Namhlanje abanye babafowethu nabanye bodadewethu bawutholile umsebenzi, bangaka bathola umsebenzi. Bawu100. Bafowethu imindeni e100 sukela namhlanje izokwazi ukuthi kukhona osekuzobapheka etafula. Imisebenzi ke lesiyenzayo siyenze egameni lokuthi uthi imisebenzi ayikho eSouth Africa. Imisebenzi eSouth Africa ekhona miningi. Uma uhulumeni ehlele ema-office noma ehlele la hlala khona abese buke efonini athi imisebenzi ayikho, akangasenzi kanjalo. Thina siyazi ukuthi imisebenzi ikhona. Ayikho ngoba kusho yena, not ukuthi ayikho ngoba ingekho. Xa bikhona imisebenzi. Wow. eSpringfield la kuneyinkampani bafowethu eziproducer izinto eziserious kakhulu. And into ebuhlungu ukuthi kulezi zitolo esithenga kuzona, oShoprite, oPick n Pay, ungazibala zonke le zitolo ezinkulu. Lezo zitolo lezo iproduct yabo iqhamuka la eSpringfield. So nathi sithuka isimanga mesingena nje singena inkampani inkampani siyabona ukuthi umsebenzi omningi kakhulu. So manje into esesidecide ukuthi siyenzeke thina njengelapho ukuthi zonke lezi inkampani ezila ngesihamba eSpringfield ziningi indawo esisazoya kuzona. Zonke lezi inkampani beziqasha ama foreigners. So siyawakhipha wonke lawo ama foreigner sireplace ngabantu bakithi. Immediately nje mesifika enkampanini abantu sibashiya sebengenile senze sure ukuthi bayenze interview umqashi sishiya vele sebaqashile abantu. Asigcini ke lapho. Siyakubheka nokuthi umqashi njengoba bathatha abantu nje kufanele ukuthi comply nemithetho yakaleli. Because asifuni ukuthi kusasa silandele ama complaints abantu sesibashile enkampanini umuntu useya complain ukuthi imali engiyiholayo angikho happy ngayo. Ngosuku mhlawumbe bangikholela 150 1 zonke ke lezo zinto lezo sayilungisa lapho sidila nayo yonke i-compliance asivele sithathe nje umsebenzi simshiye enkampanini but we make sure ukuthi i-compliance siyishiya ikwi-level efanele ngabe kuyona. Bese ke mina njengofela emntwini ngingena la umqashi uma ngaba enenkinga nabasebenzi benenkinga ebedinga isandla sithi ukuxoxa nabantu. So ngingena lapho mina ngwakumshovu wenkani kwabanenkani. So bakhona ofakazi bafowethu ilakho ingena la ekusizeni kuloku okudinga abasebenzi. Mina ngingena la ekuthana nomqashi menenkinga ngiyakwazi ukungena naye bathroom sithi ukuxoxa naye sibuye seshintshe indlela yokukhuluma. Abese usisijesinthe ngena kuphi usisijesinthe wematch in match ungena la ekuthaneni sisi siyabonga ukuthi usisusa inkunga emehlweni. Siyabonga ukuthi unyakazisa umhlaba unyakazisizwe. Siyabonga kakhulu bafowethu uShembe unyaza lube nathi siyabonga. Sanibonani South Africa. Angiphinde futhi bafowethu kunesihlabelelo samaNazaretha esithi suka inkungu emehlweni ami. Ngalezo sihlabelelo ngisho ukuthi sijesintha sisi siyabonga ukuthi usisuse inkungu emehlweni. Mancenza mfethu siyabonga ukuthi nisuse inkungu emehlweni ekade yasimboza. Ngalawo mazwi ngiyentweni ethini imisebenzi bafowethu ikhona. La simkhona ematrackini namhlanje. La nakusuku nje namhlanje lo lonke. Abantu abazongena emsebenzini bawu30. Namhlanje abazongena emsebenzini le athi uhulumeni ayikho. Le athi amaqembu athize imisebenzi eSouth Africa ayikho. Kuyo le umsebenzi sisusa isihlahla sifaka umuntu. Sikhipha ikwerekwere ungena umuntu. Ngoba abafowethu bayazi ukuthi abasadingeki ukuthi yini laba ehlalele nalaba ethembile la kasazi. La sikhona abafowethu umsebenzi usasemningi usasemude kakhulu la Springfield Park sisazohlala cishe inyanga yonke. Sihamba nabantu engicabanga ukuthi abe ba1800. Iplan yethu ithi labo bantu bonke abaqashwe la eSpringfield kuya koPhaloki kuya koMngeni. Sinalelo thembe njalo ukuthi amathonga abo labantu esize nabo la azobalekelela bathola imisebenzi. Ingako nako siyake sibayale abangalwenzi ucansi uma bezofuna imisebenzi. Abake bathi kuyithiba bayijwayeze ukufasta bayijwayeze ukuthandaza bayijwayeze ukugquma kulaba bemithi uma bezovuka bezofuna imisebenzi. Kodwa ngokwendlela esisebenza ngayo ke ngoba sizama ukusebenza ngendlela ehlelekile sikholwa ukuthi lo thukhwaya wethu osugcwele abantu abafuna imisebenzi bonke bazoqashwa bonke bazosebenza. Siyazi ukuthi uhulumeni akayifuni into enhle nawo le futhi esiyenzayo nayo akayifuni. Ngelinye ilanga uzosijaha asisole ngezinto ezithize ngoba vele senza into wrong masifaka abantu base eSouth Africa emsebenzini. Ngokwakhe kufanele sifaka ama foreigner eSouth Africa emsebenzini kuze kuzolamba abantu base South Africa ngoba yiyo into emjabulisa ukuthi asipho 350 ongakwazi ukuthenga ukudla ekhaya. Siyabonga ke bafowethu kakhulu nakoza kwethu esiyinikele nabo ukwenza lo msebenzi. Sizinsizwa nje bafowethu siwu6 bese bekhona intombi esihamba nazo
eziwu-6 nazo lezo ntombi esihamba nazo odadewethu abanye babo oma bethu bayinikela ukuthi ey'nganeni zethu nathi sifuna ukuba khona uqosha umlando ukuthi ziyofesa zitholele imisebenzi emasangweni lekuthi u-aplayelwa online azikhali online nakuthina ufuseke u7 ngoba siyayazi ingoma ethi yimpi yamasosha yimpi yamashangano abavezele nangu udriver wethu oyedwa nami omunye wodriver lo othestwayo ozoqala ukusebenza kusasa sithe sikhipha isitahla ngeno umuntu siyabonga abafowethu uthando luni